Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela ukubonga leli thuba ukuba phinde ngikwazi ukungena nokwenza lama-recordings. Akulula kona, kodwa-ke siyamcela uNkulunkulu ukuthi asenzele umusa. Because inkinga nenkinga yawo le foni le ngishutha ngayo, kusho ukuthi egcina ingasakwazi nje ukusebenza, kodwa-ke ngiyamkholwa uNkulunkulu sengibuyile manje and konke kuzokwenzeka kahle kube nempumelelo. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngiyabonga Nkosi leli thuba lokuba ngisondele kuwe, ukuba impilo yami ngiyinikele kuwe, ngibe yilithuluzi lokusebenzela umsebenzi wakho. Ngakho-ke ngiyacela Nkosi yokuthula ukuthi bonke abezwayo la mazwi engizowakhuluma la, abangezwa mina kodwa mabezwe wena. Ngiyacela Nkosi ukuvuma phambi kwakho ukuba ngibe yithuluzi ongalisebenzisa. Sebenzisa Nkosi yokuthula ngelizwi lakho elinamandla. Ngiyazi Baba wethu ongcwele, Nkosi yokuthula, angifanele nokuba ngikhulume ney'ndaba zakho ezingcwele kuba mina ngumuntu odukayo, kodwa izwi lakho Nkosi yokuthula, Baba wethu onamandla, usuku nosuku liyakusiphuna lisilungise size sibe yilento wena Thixo sidinga ukuba sibe yiyo. Uthi umbhalo wezwi lakho masuwufunda kahle ngelinye ilanga kuJeremiya uthi Nkosi yokuthula, ubumba labonakala Nkosi yokuthula selenziwe kahle, kodwa kwabonakala isitsha sisihle sabuye sabhidlika. Abese ethi lo Nkosi yokuthula obesibumbile, Nkosi enamandla onke, isitsha sesifile, wasithatha wasiphindisela esandleni sakhe, futhi wasifaka esondweni wasibumba kabusha. Asibe ethi kumbhalo wezwi lakho, ninjalo nani esandleni sami, uma nilimele nimele ukubuyela kimi ngiqale phansi. Sicela Nkosi ukuthi masibuyela kumdala wey'nsuku usiqale phansi, ngoba wena Nkulunkulu usazi kahle ngelizwi lakho sicela ukubuyela kwisosi yethu, sicela ukubuyela kuwe ngelizwi lakho elinamandla nangawe uJesu Kristu inkosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngithanda ukuthi ngisho ukuthi ayikho into engenayo i-challenge. Nakho lokhu kurekhoda lama-video kunama-challenges akhona, kodwa ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzongenzela umusa siqhubeke size sifike la kufanele sifike khona. So this is my prayer engiyithandazayo, ukuthi ngingagcini nje ngokushumayela la, kodwa uma livela futhi elinye ithuba abazalwane bedinga ukuthi ngifike ngizoshumayela live, ngiyayicelela abazalwane ukuthi give me that chance ukuthi ngifike ngizokhuluma ebandleni ngizoshumayela, as long kuyibandla elimthandayo uKristu, as long kuyibandla elifuna ukwazi more ngoJesu, as long kuyibandla elikholelwayo ey'ntweni kaJesu. Ngoba kunokwenzeka ngifake lesi sicelo kanti abantu bazoyithatha ngenye indlela, ngoba khona abanye abantu abaney'nhloso zabo makukhulunywa ngevangeli. Abantu uma bengenile evangeli bangenela ukuhlezi befuna ukuphikisana nabantu. So uma leli vangeli engilikhulumayo mhlawumbe uyabona ukuthi wena awuhambisani nalo, asikho isidingo sokuthi uphinde ungimemeke, ungangimemi uma uyabona ukuthi ivangeli engilishumayelayo alihambisani nawo. Kodwa ngithanda ukuba ngimenywe umuntu othandayo ukwazi more, nothandayo ukuthi ezwe le ntshumayelo isi-live, manje isishunyelwa uyena ngqo lo muntu okuyena enhlezi nimbona kwividiyo. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami ngingu-Isaac, ngusokhabase Sibongo. Ikhona la KZN nami. So engithanda ukusho ukuthi ngicela singeneni kule vesi yanamhlanje noma kula mazwi alolusuku lanamhlanje, siqhubeke nawo sifike la kufanele sifike khona. Ngicela ukusho lokhu ukuthi namhlanje ngicela ukucacisa ngensindiso ukuthi kahle hle makuthiwa insindiso yini, iyini insindiso. Uma umuntu ethi usindisiwe usuke echaza ukuthini. Bazalwane, sizothanda ukuba singene kuleyo ncwadi. Ngithanda isahluko sesithathu encwadini kaLuka evesini lesithathu. Right. Lithi ivesi lesithathu, sizoqhubeka nalo mhlawumbe size sifike. Ngiyathanda siqhubeke ngesehle mhlawumbe size sifike lapha kuvesi 9. Ivesi lesithathu ifundeka kanje. Incwadi kaLuka chapter 3 verse 3.
weza ezweni lonke laseJudiya eshumela umbhaphathiso wokuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono, njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaYesaya umprofethi ukuthi izwi lomemeza ehlane lithi lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde. Izigodi zonke ziyakugqitshwa, zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa, kuqonde izinsongansonge nemigoqigoqi ibe yindlela ezilelezekile. Inyama yonke iza kubona insindiso kaNkulunkulu. Ngakho-ke wathi esixukwini ezaziphumele ukubhaphathizwa nguye, nzalo ezinyoko, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka, ningaqali ukuthi phakathi kini sinobaba u-Abrahama ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Namanje izembe selibekiwe empandeni yemithi, ngakho yonke imithi engatheli izithelo, isithelo esihle, iyanqunywa iphonswe emlilweni. Izixuku zambuza zathi, pho siyakwenzani na? Waphendula wathi, kubone izingubo ezimbili, akamuphe ongenayo, onokudla enze njalo. Amen. Ngiyathanda nje sisafunde lesi sigatshana sithi ukuchaza, bazalwane, ukuchaza ukuthi mina ngizwani nje bakukhulunywa la. Ngoba njalo izwi fanele sikwazi ukuthi kube khona into ezwakalayo uma selifunda. Lithi-ke uJohane lo wayekade ememeza, weza ezweni lonke laseJuda eshumela umbhaphathiso wokuphenduka. Yini umbhaphathiso wokuphenduka? Umbhaphathiso wokuphenduka, umbhaphathiso ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono. So kusho ukuthi uma kukuthethelela kwezono, umbhaphathiso wokuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono, kusho ukuthi umuntu ufika avuma isono. Lekho esithi ngesingisi ukuconfess, confession, kusho ukuthi ufika avuma isono. It's either usivuma uma ekhuleka kuNkulunkulu asho ukuthi Nkosi, nginezono ey'ngaka eziwukuthi nokuthi engizenzile phambi kobuso bakho, ngicela ukuphenduka. uNkulunkulu akalokhu elinda ukuthi funa uze uhambe uma phambi kampriest uzibonakalise kuyena ukuthi uyaphenduka. Uma ukhuleka wena uthi Nkosi, ngenzile isono nesithi, angifanelekile ukuthi ngibizwe ngomntwana wakho, ngicela ukuphenduka. uNkulunkulu-ke uyabe sekuphendula lapho ukwazi ukuthi ingqondo yakho ibe refreshed. Kodwa-ke idinga i-confirmation leyo nto. Hamba usihlanganise nabazalwane, uyiphinde into ishilo, ngoba hleze uthi uyishilo leyo nto bese uthi ngoba ngizange ubonwe umuntu bese sikuntshontsha isitha. So ukuze ungantshontshwa isitha, uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngiyokumvuma phambi kwaBaba, nawe hamba umvume phambi kwabantu, abantu bakwazi ukuthi umzalwane uyakholwa. Lithi-ke umbhaphathiso wokuphenduka usho ukuthi abantu babethathwa-ke, uma usuvumile ubusuthathwa uyofakwa emanzini amaningi, not ebhavini, ufakwe emanzini emfuleni, ufike ubhajadiswe khona. Hhayi ubhajadiswe ngenkomishi yamanzi, hhayi kuthatha ujeke wamanzi uthelwe ngawo ukuthi uyabhajadiswa, awubhajadiswa lapho, kodwa uyiswe emfuleni, ufike ubhajadiswe khona. Abanye-ke banamaphule emagcekeni, abanye banamaphule emasontweni abo. Nawo ngoba amanzi amaningi singakuthatha kanjalo ukuthi right, mahle maningi, right, ngeke sibale okuningi-ke kodwa okuhle kakhulu amfula wona right. Umuntu ayiswe emfuleni afike abhajadiswe, abese kuba i-sign ethi ubezokhipha umuntu omdala esethatha umzimba omusha, ngoba isono uma usenza sihlala egazini noma sihlala enyameni, la sihlala enyameni. So uma usuvuma isono sakho uNkulunkulu, leya bhathi leya ewumbhaphathiso isuke ithi siyamngcwaba manje lo muntu omdala, sivusa umuntu ophila omusha. So-ke lolu bhaphathiso ilolo olwenzeke kuJesu ngesikhathi mayehliswe esiphambanweni. Lithi ngenxa yokuthi wayeselenga izono, egcwele izono zethu, wathathwa wafakwa emgodini wafa. Ngesikhathi efakwa emgodini kwakubulawa izono. Ngesikhathi esivuka wavuka eseyimvana engenasono. Oh ya, yes, wavuka ngesenaso isono. So-ke la makuthiwa sisenza lo mfuziso lokufakwa emanzini, ucwiliswe emanzini, kuthiwa thina sibone abanye abantu bebacwilisa abantu kathathu, abanye kawu-5, ukuba ubucumbucumbu kube ubucumbucumbu kaninginingi ufakwe emanzini, kanti liyiBhayibheli uJesu wafa kanye. So okusho ukuthi lolu bhaphathiso ungena kawodwa emanzini, kuthiwa one,
Kuthi egameni likayise lendoda likamoya ongcwele kuzobe phakathi amen bese uyakhishwa. Noma kuthiwa usibani wakasibani namhlanje siyambhabhatisa egameni likaJesu siyamkhulula wonke amaketanga asathana kade ebambene nawo namhlanje ukhetha wena Jesu njengenkosi nomsindisi amen bese uyakhishwa. Lokhu kusho ukuthini? Kusho ukuthi-ke usukubulala umuntu omdala and utransforma nengqondo yakho ukuthi njengoba sengingenile la fanele kube khona izinto ezintsha engiyi-expect-ile efanele zenzeke. Kusuke kudilwa nenyama la ukuthi inyama ayisinde. Makuthiwa inyama ayisinde kusuke kushiwoni ukusinda kwayo. Kusuke kuthiwa ayisinde ekuthenini ingahambi ilambele izono. Uma umfana ingalihambi ilambele amantombazane usuku nosuku. Uma uyintombazane ingahambi ilambele abafana. Uma umfana ingahambi ilambele utshwala emashibhini. Uma umfana ingahambi ilambele izimali zabantu ihamba ifuna ukukhuthuza abantu. Uma intombazane ingahambi ilambele ukuba yenza imikhuba igcine isiyenza ama-miscarriage angenasidingo noma isiyenza izinto ezamanyala isihamba ikhipha isisu. Usindiswa lokho. Usuke usindiswa kulezo zinto ukuthi ungazitholi ususeze emanyaleni. Usinde ngisho ekubhemeni ugwayi. Uma kuthiwa usuke ubhabhadiswa kusuke kubhajadiswa yonke into yakho. Ukuthi musu ukungena egwayini, musu ukubhema ngoba ithempeli likaNkulunkulu leli obhema ugwayi kulona. Ithempeli likaNkulunkulu leli ohamba ungena ngalo imizi nemizi ulala emizini yabantu. Ithempeli likaNkulunkulu leli obonakala wena ngalo usuwenza noma yini ethandwa uwena. So kusuke kwenziwa makuthiwa insindiso. Usuke usindiswa ekuthenini umbulwa amehlo. Igama elithi ukusindiswa lisho ukuthi kuvulwa amehlo kamoya kuwe ukuze ukwazi ukubona izinto ebeyikade ziyimfihlakalo kuwe. Ebese manje ubona ngokusha. Ngoba masikhuluma ngo-physical eye wakho isikhathi esiningi akakwazi ukuyibona izinto zikaNkulunkulu. U-physical eye ngisho ngasimfake izibuko ezinkulu ekuthiwa zibonisa izinto ezijulile. Akakwazi ukubona izinto ezingathandeki uNkulunkulu. Kodwa uma kuthiwa ungena kuleli ivangeli kuthiwa uyasindiswa kulo usuke umbulwa amehlo kamoya. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu nina nisebona abenyama kodwa seniba abamoya. Anisaphila enyameni kodwa seniphila kumoya. Kusho ukuthi uma impilo yakho iranwa ngamandla kamoya oyingcwele into zakho uzozibuka wena ngamehlo kamoya ongcwele. Awuhambi wena izinto uyibuka ngamehlo enyama kodwa uyibuka kakhulu ngamehlo kaNkulunkulu. Inoma isiphi isimo obhekana naso uthi wena Nkosi uthini kulesi simo ngoba amehlo akho akusafanele abuke ngamehlo enyama. Oh hallelujah Jesus. Oh my God. Lapha bakiwa kuleya ndawo kusuke transform emfuleni makuthiwa umuntu obhajadiswa kusuke transformwa amehlo enyama ukuthi awagcwalwe amehlo kamoya. My God. Makuthiwa kuyiwa lapha kulowo mfula kuyobhabhadiswa kusuke kuthiwa akuyoconvert ingqondo ingacabangi ngendlela endala. Khurabaye neleke ikasatha icabange ngokusha manje. Indlela ebuka ngayo izinto ingqondo yakho ayingayibuki ngendlela yenyama. My God, my God, ayibuka izinto bese iba willing ukuthi praise uNkulunkulu ngendlela eyibuke ngayo. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Ithi inyama yonke iza kubona insindiso kaNkulunkulu. Leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi sihamba size sifike kwisigaba elithi izwi kaNkulunkulu uJesu ekhuluma uthi anikamelani nesono kuze kufakaze inyama ithi mina ngesidinga isono. Uma sikafike leso sigaba usho ukuthi inyama akusuke ngayithola insindiso ngoba lithi iBhayibheli inyama yonke iza kuyibona insindiso. Okusho ukuthi inyama yonke makufanele ibone insindiso fanele kube iyona efakaza ayitshela ukuthi musu kuyenza leyo nto. Inqabe yona uqobo. Ngenxa yani? Ngenxa ukuthi usuyijwayezile ukuthi asisaphili ka flesh kodwa siphila ka spiritual. Lithi
inyama yonke iza kuyibona insindiso, okusho ukuthi inyama izofinyelela esigabeni la yona uqobo uNkulunkulu ezoyigcwalisa ngey'mpawu zikaKristu, igcine kuyiyona efakaza ngensindiso inyama. Oh God, Jesus. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Uma inyama isingena ukuthi iyazi insindiso kaNkulunkulu, iyona engasazopha ecravele izona usuku nosuku. Ngiyakubona lokho kuba ukribhekile. Ukukribheka kusho ukuthi ngithe ngihamba ngakribheka ngathi phu phansi ngafuka futhi ngayithatha. Ukukribheka lokho. But khona lokho ukuthi umuntu ayiplani ngathi ngifuna ukwenza ukuthi ngenyanga ethile. Akukona ukungena esilingweni lokho ukuyiplanela wena ufunani. Kodwa ukukribheka kusho ukuthi ngisho kuthiwa ungenile esilingweni, ungene entweni okade ungazange uyiplanele, wayithola usugaxele kuyona. So waqhathulula, wavuka wayithatha. Yini lokho kusuke sekusho ukuthi nayo inyama yakho ayikumukeli ukuthi uyithole ususentweni engafanelekile ebukhoneni bukaNkulunkulu. So ke bazalwane, ngiyayithanda le ncwadi ithi ke inyama yonke iza kuyibona insindiso kaNkulunkulu. Uma kukhulunywa ngensindiso kusuke kungashiwo ukuthi umuntu akahambeke manje esenegama elithi ngoba usesindile ebese ekhohlwa ukuthi kunesitho esilandela usuku nosuku. Ngisho usubona ukuthi usufikele leso sigaba, kodwa hazi ukuthi ama-attacks akulandela kancane kancane ayeza kuwe. So ke fanele wazi ukuthi ngesikhathi usushilo ukuthi usungenile enkolweni yensindiso, ususindisiwe, hazi ukuthi isitha siyakulandela kancane. Lithi ke iBhayibheli la verse 7 uthi, ngakho-ke wathi esixukwini ezaziphumela ukubhabhadiswa nguye, nzalo ezinyoka, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Chaza ukuthini mayethi Abrahama nzalo yenyoka, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Kusho ukuthi abantu laba babeza bethi bazobhajadiswa, kodwa ebabone enhlizweni zabo ukuthi bazolinga uNkulunkulu, bazophuma la baqhubeke ezintweni zabo. Ngamanye amazwi i-decision yabo abayithathile akuyona i-decision ethi bazozinikela ngokugcwele sebefuna ukupheleliswa. Ingakho athi inzalo yenyoka, ngoba ubabona abantu abezayo bezobhabhadiswa kodwa bengaphendukile ngokuvuma izono. Ngoba uma uzokhonza ungavumanga isono, uyinzalo yenyoka. Inyoka yini? Umkhohlisi. Sibonile ensimini yaseDeni ikhohliswa uAdam noEva. So uma ethi njalo yenyoka usho ukuthi niboniswe ubani inzalo yenyoka, ulaka olungaka usho ukuthi abazile la ngoba bezokholwa kodwa bayabaleka. Kulezi insuku sandelwa abantu ababalekayo, bebalekele emasontweni noma bebalekele emamadleni, abangazili ukuzokhonza, abangazili ukuzokholwa, abangazili ukuzomukela uKristu njengenkosi nomsindisi, kodwa baze ukuzocasha ukuze ama-performance abo obumnyama mabewenza bawenze bevikelekile, becashile. Bamenza uJesu abe yinqaba yokubavikela emanyaleni abo. That is why in these days sinohlobo lwabantu abafakazayo ukuthi basindisiwe, kodwa bebe benobhulube abahamba nabo, bebe benezinto abayisebenzisayo zobumnyama. uJohane lamayithi inzalo yenyoka usho lona lolu hlobo ukuthi liyangena ebandleni kanti aluzanga ngoba lizokholwa, kodwa luze ngokuzofeza iy'nkanuko zenyama yazo yalo lolu hlobo lwabantu amayithi inzalo yenyoka. Uchaza lokho manje-ke insindiso ayisuke ingaphelele uma umzalwane enjalo, usuke ungakafinyelele esigabeni sokuba fanele ume phambi kwabantu uyashumayela. Kodwa uma unezinto ezingcolile ezikulandelayo noma ongazikhathululi wena, eseziyabangani bakho noma eseziyimpilo yakho osuyinqumela ukuthi uyophila nazo, phuma ekukhohliseni abantu. Insindiso ayimi ngamanga, ayimi ngokukhohlisa, ayimi ngokukhohlisa abantu, wenzela abantu ukuthi babone sengathi. Ngiyabonga kakhulu leli thuba engilifumene.